eNingizimu Afrika kuphi kunokuphi la kufinyelela khona isijula production sekubingelela futhi siyakwamukela. Bukeli wami namhlanje sithi ake sizokucacisela umbukeli masikhuluma ngesigubhu samaKhoekhoe sikhuluma ngani. Abantu abaningi sebezidla thathe kakhulu igubhu uthola ukuthi isigubhu samsebenzele umuntu isigubhu asenze lutho athi umuntu ngihamba ngolanda lesigubhu kodwa manje asinginike lento engiyifunayo. Sithi kumuntu onaleyo nkinga kanjalo akathathi nasi isigubhu samaKhoekhoe. Isigubhu samaKhoekhoe isigubhu sabathwa. Bona abanikazi bomuthi ke labo. Bona abanikazi bezinto zangempela labo. So umuntu sitakasondela athathi nasi isigubhu sabathwa sizokuchazela masofikile asinabungozi asibulale umuntu. Kepha sizokucebisa nje sokunikeza lento oyifunayo. Njengoba nisibona ke sila nisibona kubaswe nomlilo kade sosinyama la sosela amadoda amakhulu sosela amadoda omgede ngoba khona bekade ezowatsheleka khona bekade ezokhuluma ezocela kuona sithi nawe ke mbukelo wami khona lapha ekhaya mawuthi uthi ngineyinkinga ngixakekile kade izinto zami ngihlanganisa zenzeki sondela uzocela amadoda namakhulu fike nje uphatha inyama yakhe bovu uphatha ugologo ufike uzocela sizowantshontsha sontshontshe nje ngecamera noma ngingavumelekile kodwa sokutshontshela nje wona kancane uwabone ukuze ubone ukuthi sisuke sikhuluma ngani. Uma sithi uzocela amadoda nomgedi ufuna ukwabona sizokwenzela ukuthi uwabone ukhulume nawe. Kodwa futhi uma uthi no mina ngifuna ukwabona kepha ngifuna ukucela nje kuona anginike lento engiyifunayo. Ekhona futhi lapho siyakwenzela mbukeli sakwazi ukuthi sikwenzele ukuthi ukhulume nawe ukwazi ukuthi ucele bakunikeze lento abayifunayo. Okay, ake sibheke la. Kukhona umbukelo ke wabuza ukuthi amadoda omgede kambe ngeke nafike ekhaya afuna ukulala nezingane zami afike ekhaya afuna ukulala cha awahlali kwakho. Ayafika akulethele lento le osuke kade uyicelile bese emva kwaloko ayahamba futhi awadli wena ngoba asuke ngawona wakho usuke waboleka. So azukudla kuwena azofuna kudla kuwena wena nje kuphela azofika alethe lento ayilethile bese yasuka futhi aseyahamba. Ake siphinde sibheke la. Kunomuntu othi mina ngifuna isikhwama. Umuntu othi ufuna isikhwama sisishiyele sisika 8 ngoba sisekho vele. Othi ufuna isikhwama. Kunalesikhwama lesi esiso25 asiposwa. Sifuna ukuthi uyifikele wena uzosizo initiate sizohlanganiswa nawe asikwazi ukukuposela sona. So sifuna ukuthi usondele ufike sikwazi ukuthi sikunikeze sona akulalwa ufika nje usithathe senze ngendlela yakhona bese emva kwalokho uyaphinde kuyahamba ubuyile ekhaya. Ake siphinde sibheke la. Kukhona abantu abukade bekhala ngokuthi mina induku yami ayivuki induku yami incane kuloyo muntu loyo ikhona eNigerian Buffalo. Ikhombo leyo ezokusiza kakhulu uma kuukuthi uyabona ukuthi induku yakho incane umama akasakwazi ukujabula sithinte futhi lapho sikunikeze Nigerian Buffalo ezokusiza ezokwazi ukuphakamisa izinto zakho ezokwazi ukuthi iqinise umuzi wakho ikwazi ukuthi yenze ekhaya kujatshula angathi phela imali isingenile ke sikhona imali ke umama akajabulile. Umuntu othi nginesigubhu engasilandayo eSwazini engasilandayo kuphi asisebenzi sifonele sizokunikeza into wena ozoyithatha uyifake kusona phakathi bese uyasibona ukuthi sizokwenza. Mosibheka kahle lesigubhu lesi akuzona lezi igubhu zenijwayele akuzona lezi igubhu zenijwayele kunento efakiwe la samaKhoekhoe ke lesi uma ungenayo imali ungezi uma udoubt futhi ucabanga kabili ungasondeli asifuna abantu abadlalayo sifuna abantu abaserious umuntu othi ngifuna ukushintsha impilo yami ngifuna ukuba indoda ngifuna ukuhlonishwa endaweni la ngihlala khona yileyo umuntu esikhuluma naye njengamanje sithi sondela uzothatha into yakho ukwazi ukuphila sithi sondela uthatha into yakho ukwazi ukuthi izinto zakho zenzeke hlukane nenhlupheko inhlupheko uhlupheka ngoba uthanda sike sakhuluma ngelinye ilanga sinabodokotela sathi poverty is a choice. So kukuwena ukuthi decide ukuthi ufuna ukuhlupheka noma ufuna ukucela. Asizohlala ke kakhulu madoda sokhuluma kakhulu ngoba amadoda lawa ngathi asefuna ukucambalala manje afuna ukulala ngakho ke akusomele siwaphazamise. Cisha suka nekamera suka namakamera namalight lapha suka basafuni lapha suka asambeni vala cisha lapha cisha sambeni ayo sifonele inamba la 078 3170 njengoba besishilo sathi into zama-cellphone nezinto zamalight azifuneki la amakamera abanikazi bendawo sebevele bayicisha zonke-ke lezi zinto mbukeli siyabonga.